Babhemu Khuzani, impi yani umzukulu wazela ukuzocula Mthandeni. Sekwanele ngezimpi kodwa waqhosha nyagadla. Kusukela namhlanje ngizonithengela amajotha, nibhalela umgqumeni ingoma. Madoda nginithembile. Mtshengiseni ukuthi nechalaha lahamba sisebenzile. Libheke umuzi kayise. Lalilihle ihashi lakhe lomhlophe wayejwayele ukuhamba ngalo. Miyophuza ekhemisi. Lokho bengamkhulumisi. Bemqabula esheshe uvumile mngoma bengasamkhulumisi. Thokozani Langa bafana bami ngithanda ngoba nimunye anizange nihlukane nani sikhathi nibona imfezi emnyama endlini kalawundwa ngenhla nabiza unjoko nahloma ngenxa yokuthi into abadala ngavele ngathi shwi nomuntu ekhala sakuyithwasa lekhansela lathi singatatazeli kuzolunga kwathiwa ngiphuza ushukela umsamo wakhanya ngibe sengithola ukuthi angisuye u-ali sicebi kodwa ngwakwamgube kusukela namhlanje sengizozwana namanzi ngiphakamisa ingezo ngihambiza ngenkosi yamagcokama nasey'nsizweni mazingibona seyizothi dubula sodubulana ngiyesiyo u-dsd phela nginsizwa ngakithi ubongibuza kusigabiso ngamtshela emehlweni ngathi uhlubheke ufakazi wami udulasi nomfani ngisho edlula ngakithi angimjikijeli angimkhathazi uyazi angimgojeli angeke balunge ngahlula ufan dam ngisebuthweni likamrosa fakude sibambe nopotso sanele dzanip ngizwe kuthiwa uyena osagqoka impahla eyikhwalithi emculweni endimeni yomculo ngisacela liphele udlame singaxatshaniswa into encane umhlengi black zilla sithathu.